Yazi siyangijwayela lento. Sewukwesithathu ngimenya kwi-60th birthday. Hhayi ukuthi ngiphelezela umuntu, hhayi ukuthi mhlampe eyesihlobo noma ngiphelezela umngani isihlobo sakhe, hhayi ukuthi mhlampe umuntu engisebenza nayo, no, it's not a colleague, it's not a relative, umngani nje wami engichila naye directly. Okwesithathu ngimenywe nje kwi-60th. Shuthi nje angivume, iminyaka isihambile, iminyaka itsamayile, senginabangani bami nje ababa no-60, ngimenywe nje nami as part of the friendship group. Hayi, ngangingazi ukuthi kanti kuzosheshe kufike kanje kule minyaka. Shuthi nje in a few years nginabangani abazobe sebengimema nje kuma-80th birthday abo. Futhi ayikho into engiyoyenza, kofanele nje ngithenga ama-present ngiye. Ngithe mina friend, hhayi indaba yesihlobo, hhayi indaba yokuthi umuntu engisebenza naye, hhayi indaba yokuthi ngiphelezele uma noma ngiphelezele ugogo. My friends.